Sanibonani. Ake nginitshele isiminya sendaba ngibhede futhi ngoba ngihlale ngibheda nje. Uyazi ukuthi nina uNkulunkulu nina nimdelela ngamabomu. Nimdelela ngamabomu. Mina ngufakazi ukuthi nina umthetho niyawazi ngoba ngiyakhuluma nani. Uma ngibuza abantu bamaNazaretha ukuthi weMaNazaretha lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho noyedwa othi uShembe. Ngibuza amaKristu. WemaKristu lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho noyedwa othi uJesu. Hayibo. Ngibuze amaJehovah's Witness, amaWatchtower, ofakazi bakaJehova. Lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho noyedwa othi uJehova. Kodwa bathi uNkulunkulu. Okay. Ngibuze amaRoma la akhonza uMaria ocebileyo. Lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho nedwa kumaRoma othi uMaria ocebileyo. Ngibuze laba abakhonza amadlozi. Lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho noyedwa othi idlozi noma othi ithongo. Okay. Ngibuze laba ama-Illuminati, laba abakhonza uSathane uqobo lwakhe impela. Lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho noyedwa othi uSathane. Hayibo. Ngibuze laba abakhonza umlilo. Lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho noyedwa othi umlilo. Okay. Ngibuze laba ababiza ngama-agnostic. Laba bathi uNkulunkulu ayikho into akhona ukuyenza mayesedalile nje kuphelile kuphela konke kuyazenzakalela bathi imvelo. Kodwa mangibabuza ukuthi lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho othi imvelo. Okay. Ngibuze laba ababiza ngama-atheist, laba bathi umdala akekho nhlobo. Yonke into iyimvelo, inature iyazenzakalela. Ososcience iningi labo. Lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho othi imvelo. Ngibuza inyanga. Laba basitshela straight ukuthi bona bakhonza uSathane. USathane uyobanika le mali. Lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho othi uSathane. Akekho othi ithongo. Ngibuze laba abakhonza indlondlo abalandilwane emanzini bayilethe emakhaya. Lesikhathi usesiswini sikanyoko ubani owayekufida? Akekho othi indlondlo. Ubuza bakwaLhanyana? Akekho othi uLhanyana. Ubuza bakwaMdisi? Akekho othi uMdisi. Ubuza bakwaMporo? Akekho othi uMporo. Ubuza bakwaZondo? Akekho othi uZondo. Ubuza bakwaRhadebe? Akekho othi uRhadebe. Lokhu kusitshela ukuthini? Kuyiqiniso ngempela. Nazi kahle ukuthi lezi zinto lezi enizikhonzayo zingamanga. Nazi kahle kamhlophe. Ngoba akekho noyedwa engithe mangimbuza lo mbuzo wangitshela ukuthi lento ayikhonzayo yayimfide sesiswini. Ngiko ngithi mina ngufakazi nani lani khona ningibukile kanje ningofakazi ukuthi nenza ngamabomu umthetho niyawazi. Ake ngusizeke mfowethu nawe dadewethu. Wena ozaziyo ukuthi ukhonza lezi zinto lezi esengiyibalile. Nabakhonza ilanga, nabakhonza inyanga, nabakhonza inkanyezi nonke. Nginifasa ngabhande linye. Fundani incwadi kaLuka 16 verse 19 wehle nayo. Uzwe kahle ukuthi abantu abenza njengani mabefika ethuneni kufike kwenzakaleni ngabo. Munye uNkulunkulu. Akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Onendlebe zokuzwa uzwile, onamehlo okubona ubonile. Isiqubulo sami sithi nongaboni uyozabone. Iqiniso liyababa lona libhlungu kodwa liyamkhulula umuntu. Uma ungangilaleli wena obuke le video uyongikhumbula ngomhla wokuphela
ethuneni lakho lo omkhonzayo ngeke umbone. Funda incwadi kaLuka 16 kuverse 19 wehle nayo uthola impendulo zakho. Ngizolokhu ngincenga nje ingane zakwethu kancane kancane nginijahile. Nkosi yami senibusise.